Siyawabukela TV yakhe hamba phambili iGuluva TV. Kaloku lokhu subscribe, share, comment, like. Asithangane khona. Kanti makubingelela lesikhathi ekubingelela yena mathinta acabisa intombi zimqomela amehlakha abanye baqamela imali ethi bazi ngene kwethu. uMonakalo owenziwe ispeech esathulwa uGodolo lapha khathi aphumela obala ngeqembazo livotana noma afisa ukuthi livotele uSomatekisi kanye ke nemboni yamatekisi njengoba ke omunye woSomatekisi uBaba uNtshangase ke waphumela obala wathi cha sizokweseka undodana njengoba ke nathi ngaphansi kwayo ke MK singaphansi kwayo futhi iSantakho abathi ukuthinta sikhona thina njengoba ke kubonakala uBaba uNtshangase lapha exolisa noma ezehlisa kuyona ke account yakhe uGodolo lapha ku TikTok ekubeza ngokusobala ukuthi cha yena mawuthi khona lawanyathela makhona uthanda ukuthi ayibe encane noma ke uthanda ukuxolisa ngaphandle komusho isikhathi sakho ngiphathele speech la khona uBaba uNtshangase esho ukuthi ungaphansi kweSantakho ungaphansi futhi kwe MK kodwa ke oyokuyena oyonikeza uGodolo inkinga amthinte lephinde futhi ngikufakela ivideo yakhe uBaba uNtshangase esexolisa noma ngiqale ngiyaba uNtshangase exolisa bese ngicina ngimona ngevideo eyadala uMonakalo. Ngizocela uMonakalo okulemboni yamatekisi azoba nezwi angasondela uBaba uNtshangase osembonini yamatekisi awusibhokhe azoba nezwi akubingelele kuno sakubukela ngiyakuzwa ukuthi nabantu abahla bekusabisa kuthiwa ematekisini awukumele bona bekuthusa ngabo cha yithi sisematekisini une-right ukuzokuthanda ukwenza ematekisini akho mntu ofuna ukukhombela umkhonto noma ngani ethi-ke ungavoteli bani sikhona nathi sikhona la Santakho le uthi iyakhuluma ngikuwe lami Santakho uma ukhuluma kuboni sikhona athi emva kwakho. Thank you. Phinde futhi umlalelo wami ngiphathele ivideo la khona uBaba uNtshangase ezehlisa noma ke exolisa ngamazwi awasho lapha ke emva kwespeech sakhe ke uGodolo. Sanibonani baholi bezimboni zamatekisi nonke nje uNtshangase lo okhulumayo ngithi angedlulise lokhu okukhona lemhlabeni ngelanga lespeech salomfo wabathi uGodolo mina njengomgazi ngangikhulumela mina njengomgazi njengomuntu futhi osembonini yamatekisi uma kuzwakele kabi ke kumboni yamatekisi ngicela uxolo kuyona axatshwe lamadoda khulu yena ke Baba uNtshangase exolisana lapha ke ngamazwi angafikanga kahle kubantu bekufanele afike kuona njengoba ke mntwana sekhaya sesikuthulela amavideo safisa ukuthi sizuvula khona mayelana nalolu daba kwi-comment section njengoba ke udaba lwakhe uGodolo silokhu siliqale ngasekuqaleni mhlawumbe uma ukuthi khona la usale khona ungangena emavidweni aphelele uchecke ivideo kuyona oyidingayo noma ke odinga ukuthola umsuka wezinto lo zonke lezi ezenzakalayo ngiGuluva TV nguthuthukani mathinta acebisa cela ukuhaxa ngehlele ngezansi ahlanga lapha kwi-comment section ungakhohlwa ukusubscribe share phinde comment